Mbukeli, ngikubingelele kuzo zonke indawo lapho khona kufinyela khona lolu hlelo. Igama lami ngikuthembiso ngikwaKandlozi. Ngicela mawuqala ukuvakashela le channel ucofa subscribe, thokozele le video. Isabalele ezinkundleni zokuxhumana ivideo evuselela abaningi bebabaza ukubusiseka ngowesifazane obefunda izwi. Lokhu kwenzeka enkonzweni yezinsuku ezintathu Resurrection Power Crusade eMonti kusukela ngomhla ka9 kuya kumhla ka16. Ucashunywe ingxenye yenkonzo lapho khona umfundisi ocela wesifazane ambiza uThembi ukuba afundizwe. Abantu abaningi basale bevuselelekile ngemuva kokubuka ivideo bephawula ngamandla kaMoya oNgcwele asebenza kulowo wesifazane. Mbukeli, njengamanje ngizokudlalela iclip yakhe lo wesifazane efundizwe. Ngicela uveze uvo lakho kwi-comment section, ngizokubona kwenye video elandelayo. Usale kahle. Eshadabaso, yebo. Yebo. Funda lapho Thembi. Bapha kuya phezulu. Bakhanya. Ubuso baba. Abusaze. Funda Thembi.